Indlela yami eya empumelelweni ngiyifanisa nesikhathi sobandlululo. Ngikhumbula amabhunu esibhula bandla kungelula. Impilo ibingekho lula bona bezilula besibandlululo. Ngokwebala bebesikhethela amabala. Wangena la kungangenwa khona bebekukhafula bekubize ngekhafula. Nalapho zange saphela amandla sayilwela inkululeko. uMadiba angangifakazela yena waboshwa amashumi yeminyaka neminyakanyaka. Igazi lachithekwa kwakhandeka imfula yegazi. Namhlanje sikhululekile zange saphela amandla. Isikhathi sobandlululo yisikhathi sokuzabalaza. Isikhathi senhlupheko yisikhathi sokuzabalaza. Sengihlupheke kwanele manje kufanele ngizabalaza. Imhuzuko izimvula ezinginethile kazisho lutho kufanele ngizabalaza. Yizitha zikhona abathakathi bakhona kufanele ngizabalaza. Indlela eya empumelelweni zange yabalula. Kumnyama namhlanje kusasa kuzokhanya. Noma isingijoja imicikisholo ngizophokophela. Konke kunesikhathi sakho. Namhlanje kuzobe kuyizolo kusasa kuzolunga. Umluda poet.